khona umuntu ofana nawe. Ngiyababongela laba bantwana ngoba basebanani. Ngithemba ukuthi enikutholile namhlanje kuzoba umpako wenu kanye nabantwana enibazele nenobazala bantwana benkosi angifisi ukuthi kuphela 20 minutes ngini ngesizathu sokuthi angifuni ukuwasha lento esenitholile. Uncane kakhulu mina engizokusho kini ukuthi nginifisela into eyodwa ukuthi uNkulunkulu aniphe umoya lo shembe esimkhonzayo owunyazi lwezulu aniphe umoya. Akalungi umuntu ongenawo umoya kuleli bandla. Amen. Umuntu ongenawo umoya ohlala ngaso sonke isikhathi izinto zakhe ezicabanga ngokwenyama akalungi. Yabona njoba kade khuluma mahlobo mangabubusa enyameni bungamuzi uthini. Kodwa umuntu obese emoyeni ubemuzi uthini. Indaba enihlanganele noma nihlanganisile namhlanje ibaluleke ngendlela eyisimanga. Ebandleni sinenkinga. Izinto ayichazwa kuyashunyayela. Kanti umuntu mayeshumayela, umuntu mayeshumayela uyaqamba namanga. Ingakho emthethweni wakuleli bandla ingekho inkundla yokuqulisa umuntu okade ephethe inkonzo. Ngoba umuntu maye ekade ephethe inkonzo kunalento yokuthi ngisacela amazwi enkosini. Lo nto nje iyodwa yaqeda inkundla after inkonzo ukuthi sho umuntu angabathuka kangakanani abantu akakwazi ukushushiswa ngoba usuke wacelile amazwi. Ngakho ke ithuba elifana naleli ngilibona nini enhlanhla enkulu ekuthenini nikwazi ukucabanga. Wakhuluma uShembe wesibili ngani wathi nilicabanga izinto ezifana nalezi ukuthi zenzeke ngoba lento enithola la ngenze nithole enkonzweni. Enkonzweni kuyashunyayela. Umsebenzi wethu thina abagcotho ukushuma. Akemngene naye kubagcotho. Uba wayithi into ntombela wahloniphana abagcotho abili. NgoLwesihlanu umhlangano uzovalwa ngakusasa. Ngifonelwa yini insizwa kaMyeni ayikholwa elona Nazareth. Iyangazi umshumayeli. Cela ukuza lapho kusasa ngizonikelela abantu bakithi. Ngisize ungisondeze enkosini bese ethi kule nsizwa hayi fika ngoba ngikhona. Mase kuyisabatha ifike le nsizwa ngiyibone isila eduze kwami babe seqala ukunikelisa. Abantu baningi kakhulu. Bese ithi mshumayeli ngiyacela ungisize. Bese senginethwa salami ke nami imbuzi. Ngiki ithwasa lami ngithi alenze umsebenzi engijwayele ukuwenza. Ngendabeni eyodwa yokuthi into mayikhulunywa fanele uyilalelisise. Uyigcine futhi. Ngoba izinto ezibalekile kuleli bandla zikhulunywa ngangenwa deep kuzo kanti lezi ezibalekile. Ngisho umnikelo wamaphoyisa anigada la ezikoleni anigada emakhaya anigada unikelwe endishini. Umnikelo nto onganakekile. Wenzela ukuthi uyidlule le uShembe kwenze ukuthi uyidlule le ndisho ungayinaki kanti uwona umnikelo okubaluleke cishe ukuyedlula yonke. Umnikelo ka23 no14 no25 cishe mncane ukuyedlula yonke ngokwenani kodwa uwona okubaluleke ngendlela eyisimanga. In brackets ngizama ukuthi izinto ezikhulunywayo fanele nilalelisise noma umfundisi umvangeli umshumayeli kade ephethe inkonzo akufanele uthathe zonke izinto ayishiye. Fanele ukuthi uma usuhleli usuwedwa bese uyayihlaziya inkonzo.
ube semoyeni noma ngabe kuthiwa ethempelini busenyameni bese uba semoyeni uyihlaziye. Yabo nje lento ekade niyithola la funa niyihlaziye nikhathaze ngayo kuze nayo ikhathaze ngayo kuze ihlale kini ngoba lento ibitshalwa kini. Uma lensizwe ifika bese ngimemeza empopweni ngimemeza lo baba odayisa imbuzi ngingamtholi bese ngishiya la singene ngaphakathi ngesango ngala esayidini lamakhosazana sifuna ukujika ngale siyophuma ngesango elingale enhla isuthi imbuzi sithole lo baba abese sihlangana nomshumayeli osiza uNdlovu uphethe leli bhuku leimbuzi bese athi 450 emsolo usho inani lasezulwini leimbuzi abese ekhipha 900 rand lo bhuku wami yena isibongo simnike lo mshumali akhiphile bese ngimluleka ukuthi kufanele enze njani mase efike embengeni kanti sengiyona mase ngibuya naye inkosi ukuthi njengalapha bese ngibona abashumali abawu2 uzocela ungabashi ibongo zakho because of amen bese ngibamemeza labashumali mshumali sibanibani nembona lo muntu bangibheka bese lo muntu ufuna nenze short ufike enkosini ngoba khona ngangiphuthuma ezantsi khona umuntu obeshonile etempeleni ibandla seligcwele edokodweni njengomshumali ayike ngibamemeza kanti ushembulalele ushembe indlebe yakhe yinde ngibamemeza laba bashumali ngibalale lo muntu bobabili ngibamemeza nayibongo zabo hambe lo afika ibona bamsiza afike kubaba kuthi ebusuku eselele kubo bese ifika inkosi inyanga yezulu ithi ubuyonikele ebuhleni unikelile unikele kahle uhambe kahle yonke into kodwa unesono necala osenzile uthatha ukuthuma umgcotsho lo mgcotsho kade ekhuluma ngayo amahlobo ukuthatha phi ukuthuma umuntu ogcotshiwe ngoba umuntu ogcotshiwe mawuzomthuma ufuna uqala umkhunge eqala lona kalu uhambo lalensizwe ngoba kuye kwenze ushembe wenze nje izinto zakho uyibeka kubantu abanganakekile kugcotha umuntu kanti wazi indlela zakhe kanti ushembe ufuna ukwala wena kugcotha umuntu omncane wena mhlawumbe umdala kugcotha umuntu mhlawumbe ongaphelele ngakithi usona ugcobo lakhe ushembe mayigcoba umuntu akabheka ukuthi lo muntu ubheka ukuthi mhlaye mdala lo muntu wabhalani bhekwa agcotha umuntu engahlelekile kanti ugcotshiwe wena umbukele phansi angidluleke lapha ngibuyele kusingayi endabeni singayi ithi inkosi langa ngathi kade ngihambile ukhona la kade ngiyekhona ezulwini ithi mangibuya ngifica ukhonzekile uhlezi utangele ithi ngase ngimbuza ukuthi hawo baba yini na wathi ngikhathazekile ithi inkosi la ngase ngibuza ukuthi baba bafowethu uthi wathi ukhonzekile abafowenu abekho bahambile basemhlabeni kubulawa umfowenu namhlanje mhlawumbe kubulawa inkosi uJesu yathi abekho baye emhlabeni bayokuzwa isidumo emhlabeni abantu sebephendukela umfowenu babulala umfowenu ngakho kumhlaba ungase ubhubhe noma inini usho ukhonzekile etshela inkosi la ithi inkosi la ngamncenga ubaba ukuthi umhlaba ungabhutshiswa ngizokwehla mina ngiye emhlabeni amaNazaretha akafundisekile ngendaba kaJesu njoba kade umahlobo echaza azafuna ukufundiswa ngoba ushembe uyikhulumile kakhulu indaba kaJesu ithi inkosi inyanga yezulu ikhuluma ngobuNkulunkulu babo ithi kwafika isikhathi lapha khona ngizosho le ndaba nje bantwana benkosi bese ngima angithandi mina ukuthi